ufuna ukuvala after lapho. Okay. Bangivulele wena cabanga. Ngempela. Masuka lapho uyazozolive lapha. Feye. Ngingazeze kamusa sathi fede angilani nawe. Oh, thank you for the rose. Ngiyabonga Thando. Phela ingoma lokhu yasiphazamisa lela mahemhem lokhu yasiphazamisa. Bangakho abantu mina ngilokhu ngiyaphazamisa. Uqala ngethamba mina yazi. Yamina naye sophelele maskani. Nomengena imali. Awuyafobela kamusa lengane. Ngilala mina. Asinemoto sibidlala imoto le ngoma le moto nami ngimlist. Jika lapha ekhaya ngiyolanda kamusa. Bela khona lapha yana. Okay, what? Seduze nala. Unani? Ngisho K1 seduze la. Angikho seKatlehong. Anibuhlala kuphi? Hayi, things. Oh, Springs. Why lo ngicabanga ukuthi uhlale eKatlehong? Guys, you have a time still coming up now. Jamfanganele. Why njalo usho ukuthini? Njengoba ngimele Katlehong. La ngicabanga ukuthi uhlala nje kamuso Katlehong yabo ukuthi. Kamuso Katlehong. Ngicabanga Katlehong mina. Everything is nothing wrong with staying in Katlehong. Come on. Bunga groove Katlehong. Because you need to register like the speed. Yabo? Katlehong ngasathi ngaye. Awazi we. Manje bandayisa le Katlehong mina ngicabanga. Guys, dinga ama rose out for abantu abayithuka bahlekile. Umntayiti sesema nakhona. Kasitho guys kodwa une-glitch embi. Apha masithi sokhomisa uzubana wini yayabhora le nto yazi. Yazi why? Ayena glitch. Sikushaya ngama-tabs. Wayibala wasabala ama-tabs manje. Wabala ama-tabs. Hawu. Naku 3-way awutholi streak masidlala 3-way. Mawudlala ngama-tabs? Nayo ngibhala ku 3-way akunama-streak. Namanga nini? Ngiphutheliwe yazi. A lot has put me. Yeah, a lot has put you. So kufundisa ngisho uphethe mina. Yeah. Wow. So mina mangeza nama-sticks ama-30 nje kwi 3 ways noma 4 ways. Awalahleki. Awalahleki, yes. Ku 3-way, not ku 4-way. Ku 3-way only. Hawu. Kwi-4 way? Ayahamba. Apupudle nje MK lama glove apupudle. Why ngathi wapupudla? Uyabhubhudla uqeda alibuke futhi MK yazi unami nje shaqa namhlanje qale wasnipe lento qale was sniper i countdown you unlock speed sitiza ngama glove manje Ne. Yeah, bawabukela. What a waste of resources. Ngeke ngikanje Tombamba. Guys, as when I snipe ngale guys hleli kanje and I hate that. Una kamuso siyahamba. Ngeke phela lokho azazakhabe pho. Ngeke